Bantu bakithi sine group chat ekhandiwe ngaphansi kwegama lesi Lifetime Solutions inyanga yamacala. Kune group chat yabantu besilisa ngokuhlokahlukana kwabo nabantu besifazane ngokuhlokahlukana kwabo. Uma ngabe unesifiso songena kule group chat leyo, ngiyacela uWhatsApp noma ufonela amanamba azovela lapha ngezansi. I-group chat lena inhloso nenjongo yayo ihlukene, akusikho group chat eyodwa. Kuna group chat yabantu besilisa amadoda wodwa, kuna group chat yabantu besifazane abafazi bodwa. Ngiyacela ukuthi ungene abantu abana 20 kaphezulu, 20 years kaphezulu. Why ngisho njalo? Ngoba lapha kukhulu into ejulile. For example kulabo baba sikhuluma ngemvusankunzi, omchamisa ethi, imkhulisa nduku, then sendikana ama-advice ngabantu besilisa ukuthi cha uma kunjena wenza nje, uma kunjena wenza nje. Ukhuluma isintu ukuthi umuntu wesifazane ingane ngakuphikela makasesikhathini, umuntu wesifazane ingane ungalala naye makasesikhathini, kuyingozi ngani ukukhotha inkomo, kuyingozi ngani nomuntu wesifazane usesikhathini, ukuqondisa ilimi lakho njengomuntu wesilisa like nje siyadodisana. Kunabanye abantu besilisa bakhule ngaphansi kwezandla zabo mama babo abangakwazanga ukuthola ithuba lokuthi badodiswe, bangene esigabeni sokuthi babe yinsizwa, abasazi isigaba sobunsizwa nesigaba sobubaba nesigaba sobudoda umehluko wawo. Engani kukhona umfana, khona insizwa, khona ubaba, khona indoda, khona umnomzana. Ide zihlukahlukene kanhlanu, zi5 lokho neminyaka i5. Kunabantu besisa bangakwazi lokho. Le-group chat le inhloso nenjongo yayo ukuthi sakhane, sifundisaneni, omdala afundise omncane, nomncane afundise omdala. Ngoba kuyenzeka uthola indoda ina 20 years, uthola umfana ona 50 years. Kuyenzeka umuntu abe na 50 kodwa abe umfana. Uma ngaluhle umuntu omusi, hey, umdala why asibethise komfana? Kuyizingozi ehlangabezana nazo lezo sizama ukugwema zona. Kuyenzeka futhi uthola indoda ina 20 years. Uma ngaluhle umfana lo ngabe umfana wakhuluma into enobuhlakani ngakuyithathabe. Ingakho sikhale lokho kuchethile. Sibe sikhuluma ngeenkinga ezasekamereni, inkinga zocansi, inkinga zokudelela abafazi, inkinga zokungabi nezingane, ngayo yonke indlela kuba kudodiswana, kuba khona inkulumo yobudoda, inkulumo yabo baba. So sihleke bakuhlekisa, si-advisana nama-advisana, kusho ukuthi besakhe ikhaya lokho umuntu wesilisa ukuze abhodle. Abantu besilisa balimele kakhulu phakathi. Umuntu wesilisa uyahamba kanti futhi ingqondo yakhe ayikho lapha. Umuntu wesilisa ulimele kakhulu phakathi. Umuntu wesilisa osolo ubuthongo, osinakashayisa kumele ukuthi ekhaya inhliziyo ivele iqholo laka. Ngoba ngaze ngahlala semsebenzini, ngoba uyaphila bangaphandle, uyafa bakasekhaya. So i-group chat le yokwakha abantu besilisa bakhane, sibhodle man, sibhodle, sibonisaneni. Asimdingi umuntu wesifazane kule group chat, asimdingi umuntu wesifazane. Abantu besilisa ngiyacela ofisa ukungena athatha amanamba lapha phansi, uyafona noma WhatsApp uvulisa group chat, ungakhuluma kuningivulisa group chat ngazoku-add. Into enhle futhi ngale group chat leyo imithi yonke yamadoda, emvusankunzi, yomkhulisa nduku, isikhonkwane sabafazi, yomchamisa ethi, usibambelelo, and etc. Imithi yonke ehlala zabantu besilisa. Uma ngabe ku-group chat le yamadoda awuyithengi full price, it's 50% off. Kune code yobisetshenziswa for abantu besilisa ku-group chat ukuthi uma uzothenga umuthi using that code sesiyazi ukuthi okay ku-group chat is 50% off. Let's say umvusankunzi uthi 300 example, kusho ukuthi wena uma ku-group chat yethu umvusankunzi uthenga ngamalini nge-150 yokuthenge nge-300 njengoba ku-group chat yethu. Ama-benefits ku-group chat lawo ubenefita ukwakheka, ubenefita ukuthola abafowenu, ngoba uzothola abafowenu sobhodla nabo laphaya. Abanye ngcine senihlangana kwakhe kubuhlobo umndeni uthola endleleni. Ubenefita ukuthenga imithi nga half price, ubenefita ukwakheka ufunde ilanga nelanga ngoba konke uyifundayo. Ubenefita ukuxhumana nami kalula ngoba ngikhona lapha kule group chat, nami ngoba ngifunda, nami ngoba ngifundisa. Yebo indaba. Therefore ngena group chat kubalekile nje ukuzisola.